Muhle babukeli nisahleni nayo intombi yakaZondo sawubona bhuti kunjani? Wemazondo sewuboni ya. Bengisacela usichazele bandla ukuthi namhlanje sikuphi sokwenzani uzizwa unjani ngokuba la? Manje Mazondo sibizwe ubaba uMabaso MMC waka housing. Ubiza ingoma nje mfowethu. Kuhle kumnandi ngaphakathi bafowethu ziyabulalana ngengoma zisenqineni. Yeah. Oh bengisacela ukubuza ukuthi njengoba sesikubona ucula uMaskande njengoba usengomeni ubalansisa kanjani? Siswami vele ingoma into esikhule ngayo ekhaya uyabona. Sikhule ngayo ekhaya njengoba umazi kubaba usomnandi ukuthi umuntu okanjani uyabona. Nabo sisiwami usesiwami laba yabo abakithi labantu yabo nabo uma ngathiwa njengamanje abavunulwe uzoluza unyawo la. Into vele sikhule ngayo ekhaya asiqali namhlanje kusuka kudala vele. Yeah. Alright ngiyabonga. Bengisacela ukubuza ukuthi njengoba ke phela unabalandeli unabantu abazosibuka lana umuphi umyalezo ongawudlulisa kubalandeli bakho nabo bonke nje abakusekayo. Okulula nje mfowethu engingakusho bafowethu unjabulo la ngiyabonga isupport yenu ngiyayithanda kakhulu indlela eningisupporta ngayo qhubekani ningisupporte ngishaya amamiliyoni ngakhe kuma estates ngondla umndeni wakithi bakithi inkotho wami. So ngicela ukubuza Njabulo la ukuthi imuphi umsebenzi esingawulindela kuwena? Unjabulo la ngabafowethu uyaziya ukuthi uqhamuka mangese uJanuary uqhamuka sekuphela unyaka. Kwalonyaka sengiqedile mfethu into nje esele ukuthi ngishaya inkonzo yetemu. Kuphela nje. Eduze. Phiyazo uyaya la. Nalo uyaya. Mntanami. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga.